Sathane kwi-movie. Hello? Yebo sawona njani buti? Ngikona futhi. Sikhona ngikhuluma noManika. Yeah, Manika. Khuluma noThabani la baba. Thabani Mbatha wamambasa Productions. Yeah. Se production esiyenzayo la which is a feature film, ne? Yeah, ezoba nje internationally acclaimed, sizo release nationally as well. Kahle mfo nje ubona ukuthi ne yonke ipart efanele uthole umuntu emfanele yabo ubona nje usebancane ukuthi kuShaka Zulu kwabo Henry Cele yabo no Henry Cele umbuka uyamonza ufanele kuba uShaka yabo wakhethe leso sithombe nje ekhanda lakho ukuthi nje uShaka kwako umuntu nje so ngendlela efanayo nasi sifuna nje umuntu sifuna indawo yomuntu omumbi yabo ezo actor la manje sithema sifuna la kwathiwa ukho umuntu onethanda vele waqonda ukuthi unethanda kanti futhi naye vele mumbi yabo uma ungayichaza nje umuntu onjani sifuna indawo yomuntu nje osabekayo yabo isigoloza namehlabovu into njengaleyo. Yeah, ngicabanga ukuthi lento ikhuluma kanjalo vele. Unjalo vele nawo. Yeah. Oyichaza nje futhi? Yeah, ngimude ngimnyama amehla amabovu vele. Umuntu umnyama amehla kabovu. Yeah. Okay, unazi ikope baba? Ikope? Yes. Ngazi ngibona masungibona mfethu. Okay, amazinyo? Yeah, amazinyo aphelele kodwa khona elilodwa elingene ngaphakathi. Lingene ngaphakathi kangakanani? Kancane hayi kakhulu. Leso dinga ngasilingangena kakhulu yazi. Okay, no kulungile. Mfethu isho indawo le igemegeme zika Sathane. So sifuna umuntu ongafana no Sathane asabeke, yabona njani? Yeah. Yeah. So unawo amabibane? Ngoba uzothu Sathane unamabibane. Yeah, amabibane anginawo. Ona okay, kwathi ukhona umuntu organize mhlawumbe noma ngeRazer kwenzela amabibane. Akulungile ngenzeka lokho uma ukuthi sixoxile. Okay, no ayikho inkinga. Abantu abami ngibajwayeleke mfethu ngibasabe yabo. Okay. Yeah. So unayo umuntu wesifazana osandana naye? Onaye. Una ingane unayo? Yeah, ngingane. Imbi nayo. Inhle kabi ingane yami ayibuha. Sizodinga. Ukhona umuntu amazone engane embi mhlawumbe ngakuboleka yona mhlawumbe ufike na kuma auditions? Ngoba mfethu ngithi kuyangifikela manje ngangehlela kodwa ngiyacabanga ukuthi ngeke ngayithola ingane embi. Ngeke ngayithola ingane embi. Okay. Noma ibuze abantu abayihlobo zakena mhlawumbe onhlobo nabo ugazi nabo kuzoba lula babe bambi nabo. Abantu abanegaza ngoba manje khona le part le ozo audition ngayo usathana usuke phethe ingane yabo ekuyingane kufanele kubonakala maybe mumbi nayo yimbi yabona. Okay. Okay kulungile. Ngizokunikeza ke yonke imiyalelo ngizokuthumela SMS ama directions na yonke into ungakwazi organize impondo. Impondo. Yeah, noma mhlawumbe la dekhethe khona nofuna ucela bakunikeze impondo. Impondo. Yebo. Yeah. Okay, uthole imfologa wemfologa yasengadini. Yeah. Uphathe yona, uphase impondo le mhlawumbe noma ishoba noma umsile, noma yini ngaba umsile mhlawumbe. Yeah. Ungakwazi ukuthola lezo zinto lezo. Ngiyashoba ngalithola ishoba. Ishoba okay, ulibhincekela lehle la enqeni, ube nomsile bese uphatha neimpondo. Bese usiphathele ingane embi bese kufika nawe ke baba. Akekho umunye umuntu omjwayele mhlawumbe ekhaya mhlawumbe nawo umunye umumbi mhlawumbe. Ongafika naye mhlawumbe kuzobe mhlawumbe umfana Sathane. Ubani wena uNkulunkulu. Ukuthi angehlela nami ngiyiphuthumela konke into manje angikwazi ukuyicabanga ngendlela. Ngiyabona. Ngicabanga ukuthi ukhona mhlawumbe umuntu engakwazi ngoba ngiyiwa ngemsebenzini manje ngakwazi ngifike ngimphike khona. Emndenini. Yeah. Ngizanayo emndenini omunye umuntu mhlawumbe ukhona umumbi naye njengawe mhlawumbe ongabodwa daba Sathane. Yeah, ngiyacabanga ukuthi ngikuthenza ngoba ngizonyuka ngifike ngibheke lapha umsebenzi ukuthi ubani mhlawumbe ongaba. Okay. Yeah. Manika. Yeah. You are live on Alex and the Morning Crew. If I change it, I'll change our face. Prank call.